Like amangwediet mina. Udla kuthenga. Mhlambe ngoba thina sidli kakhulu. So isidingo sokuthenga igrocery asikho. Maybe this should tell you something about yourself. Wefuna nani? Iyodwa mfana wami into edinga kushaya njengamanje. Yileli itafula leli. Kanalo ngaligudluzo yeso. Neyohlathi inkomo ayidli kangaka. Wazwanga? Ayiphumanga ngendlela lento. Bengaqondile ukuyibeka ngalendlela ezwakale ngayo. Kodwa engifuna ukusho ukuthi no guys. Asizameni ukontrola ama portions okudla. Please. Mavara. Wenzani? Ukhulumela ukudla? Bengingalindele nami ukuthi wena ungakhulumela ukudla. Maybe ulebo yes. But you no man. Mina. Why mina manje? How? Because. So uthi kufanele mina ngikhulumela ukudla ngoba naku ampethe? What? No man. Cause umuntu wesifazane and stuff. Oh, ngoba abantu besifazane ibona abanikazi bokudla. Lebo, I'm on your side la. Trust me, Mavara is the enemy. Oh, okay. Kodwa wrong ngokuthi uthi mina ngoba ngumuntu wesifazane kufanele ngikhulumela ukudla. Okay. Ngenzeka ukuthi bengi-wrong, but because I'm on your side, which means I'm right. Uyazini wena mzakwethu. Hlamba simbize noApple le conversation sibe nayo as a family. Apples. Hey guys, ngathi kune notes la eshow Apples. Note. Ithini? Ngisashawa umoya, ifoni yami izobe off. Ngizobuya la ekhaya mase ngi-right. Bye. Usafuna ukushawa umoya. Unasho ukuthi uApples ubhale lo ncwadi? Yeah, kubukeka njenge-handwriting yakhe lokho. Hawe. Bengazi ukuthi lokhu kuba overprotective kwami kuzombalekisa uApples. Lebo. Why blame wena ntombi? Lokho kwenzakalile akuyona fault yakho. Yeah, it's not my fault. It's your fault, right? Wena wasukela wathi izinqazo za-Apples zingangenqindi. Jiki wena usukhulumela ukudla. Mavara vuma, wena. Vuma Mavara. Yazi ngeke ngihambe ngerank ngoba sengiyatakela kwala ekhaya. Ungibukani wena? Oh, no, angibuki wena, ngibuka itebhisi. Ukuthi zinani? Usethathe sokubuka itebhisi ekhaya. Lokho kuyingane yakalebo kubalekile phela. Endulebo usola ukuthi imini owenze yabaleka ngoba ngaye ngathi inezinqe ezincane ngathi amaqhubu. Mavara mfowethu. Uthe wathi ingane inezinqe ezingangamaqhubu. Why wena usho njalo? Awu into endala. Futhi ngangisho mina ngidlala as a revenge because yona le ngane eyabuza kumina ukuthi ngabe uyasinda nomkhaba.
Oh. Oh. So uyasinda? Angizwanga bhuti. No, ngibuza nje as a friend ongakazi abe naso. Ngabe siyasindisiswa? Cha sindi. Awuthi-ke nami ngibuza as a friend ongakazi abe midnight. Uma sekuthiwa wena ulala otshanini unqunu ebusuku abantu bangabona ukuthi umuntu olelela noma bangayitshela ukuthi utshani lishila. Ngilala otshanini ngiyinqunu. Why ngilala otshanini ngiyinqunu? Lo uqonda ukuthi umnyama, umehluko phakathi kwakho notshani obushile awukho. Mavara, why abantu besemotweni kaMathanga ave kuwena olayishayo? Hayi ulayisha mina. Ibazothi mabegcwala emotweni kaMathanga meseke siyabathutha sibafaka kweyabo. Aw. Why? Ngoba kusanda kuphela inyanga. Omaka Enzo bangena nophaya bachithe lapha abahluba ama KFC imoto ingcole kanti ngisanda kuyiwasha imoto yami. Kanti ingcono vele kaMathanga etshitshi ingcolele vele. Kodwa Mavara mfethu avuthanda ukubanga ichaos. Hayi. Hey, weMathanga, wagcina uyili wabona imbobo zikaMbojana. No, wangivimba. Ameni ngagcina engayanga. Hey, wayiqinisile ngempela. Uyazifana nsi. Ungaze ufunga ukuthi wazalana nazo zombili. Mana. We Ultraman. Usukela nenye indoda naye toilet yafika yakusakazela umdidi wawubuka wasuka manje uze kwenye indoda uzoyixoxela ukuthi kade ubuka umdidi wenye indoda. Uyazi Mavara lento innocent. Angazi why wena uyenza date. Ebhuti ayikho into einnocent ngokungena nenye indoda etoilet nisakazelana imdidi. Hey, ayikho innocent lento. Haw. My brother. Ngiyabonga ukuthi usayida nami. Kodwa ngicela uphume endabeni zethu. Okay. Washo ke Ultraman. Ukuthi ujatshuliswa ukubona umdidi wenye indoda. Mavara ngikho excited. Perfect. Kumina ubuwe uweb. Kodwa angikujaji. Angikujaji. Telefoni ngufonela ngayo. Nayithola kale kanzi. Iphume engqeni zamadoda. Lapho. Ultraman. Ushamin. Ushamin lapho. Hayi. Hey, Maxwell, one day our business will be huge and we will need to hire more staff. And we will have a team of cleaning ninjas. Nah, wait. Let's focus on HR. We will need to find a method to manage hiring, contracts, leave days. Aye, yabona lokho. We will just use Maxwell method. Winging it. Nah, man. We will need Odoo. Their software has all the apps we need to manage the business, including Odoo HR. It will bring everything together under one roof. From recruitment, signing, time offs, and general employee management. One roof, like a mall. Kind of, because with Odoo HR, we can post job openings, track applicants, generate contracts, manage their attendances and leave days, and so much more, all in one place. Does it handle payrolls too? Yeah, it does. And it also handles local tax rules so that we don't get in trouble with the authorities. And I heard that the first app is free for life on Odoo. Yeah, man. So, if we are a growing business, there's no need to overcomplicate HR. Just use Odoo. One day, our business will be huge and we'll have a team of cleaning ninjas.
Odoo HR. Click the link in the description and check out Odoo for yourself. Your future self will thank you. Doc, you keep looking at the pole and saying things. What's up with that? Are you seeing ninjas? Nah, man. Let's get back to work. Okay, ninja. Wamathanga etshitshi futhi. Musa umfihli. Ublo rank manager. Mavara mfethu. Iyeke lento. Akho into engizoyeka la. Angeke ngishawe mina umfana kuphele kanjalo. Mavara. Ibuye ngawo omabili ama-side ecoin lento. Okokuqala, uthe uhambe evulelwa amanye amadoda imgidi erank. Okube wrong. 2. Wakushaya. Akube wrong. 3. Uma usumfuna umshaya nawe lokho kuzobe seku-wrong kakhulu. Mana. Lina masayida mangakani leli khona. Awu-2. Pho abali into ezintathu wena. Engizama ukusho la Mavara ukuthi iyeke lento. Angeke mina ngisakhapha nje umfana phele kanjani. Hayibo. Wakusakhile lenke. Kanjani? Mana nini ngobani? Mana kuba manje futhi wena. Oh hayi. Mina nguJomo Bhuti. Angave ngoba ngibuza igama lakho ngifuna ukwazi manje. So uhambe la msuphapha. Yini yona le? Awu, lagcwala itaxi lami. Ngizokubona. Mavara mfethu. Iyeke lento. Angeke ngiyeke. Funanani, you broke up with Apples. Ingakho balekile ekhaya, right? Right? Yeah? Hayibo, lebo mina no-apples asijoli. Usungenza isilima Funanani. Ngitshela iqiniso ngoba mangisuka la ngiye emaphoyiseni awufuna ukuthi ngikubhale njenge-suspect. Lebo, siyi-family and besides, apples ain't even my type, ma'am. Not your type. Kanjani? Muhle kabi u-Apples. Well, yeah, but she ain't my cup of tea. Why? Yena okay? Huh? Lebo, I'm not gay. Funanani, ngitshela iqiniso ngoba mangisuka lana ngiye emaphoyiseni. Uyowatshela ukuthini? Ukuthi you think I'm gay? No, ngiyawatshela ukuthi u-Apple I'm sorry Funanani. Ukuthi nje lento ka-Apples iyangistress and angazi ngenze njani. Kuthi angishone phansi, angazi ngenze njani. What's wrong with you? Oh, nice. I got carried away there. Kanti uphi lo Satan? Ngixolele ngalento yenzile. Okay, kulungile lapho. So uwena? Uwena? Lebo, nginenkinga eziserious mina. Awumancane ngale rubbish. Oh, so ukulahlekwe ingane yasekhaya nokurubbish. Lebo angishongo njalo. Lo mntwana akalahlekile. Linda uzobuya. Wazi kanjani Mavara? Lebo. Mdala lo muntu. Una 21. Lebo usebenzile. Wakhulisa ingane enanda enhle njengo-Apple yaze yafika ku-21 ingenayo umntwana. Owakho umsebenzi usuwenzile. Mdala lo mntwana. Angeke umluse forever. Miyeke ayibone. Uwenzile wakho umsebenzi. Yeka yena manje. Kukuyena. Mhlawumbe uqinisile. Ngiyabonga Mavara. Okay. Ayi cha. Ayi uba boqotho kodwa Bhuti.
Kanti kephi inkinga yakho wena bhuti? Yini njalo kancane kancane uthi imbewu? Ikephi inkinga yakho? Yes. Upapelana nokujwayelana kabi kuyophela mhla ngisakaza umfana. Kuyophela mhla ngisakaza umfana nempama. Eyo Mavara bra, yazi uApril's ube live la ku-Instagram enabangani bakhe kubhenywa ngisho ihappy be-happy. Oh, screen record yena lona. Yeah, ngi-screen recordile. That's why ngize la kuwena ngifuna ungiphelezele sotshengisa uLebo. Hey, ngiyathanda ukuphelezela mfana kithi. Kodwa yabo njengoba ngihleli lana nje, ngilinda urank manager kuthi uphelele ngapha. Mangasuka la, uyosuka athola uchance ukuthi ahamba ushima la hambe. Ngcine ngamshaya kanti ngifuna umshaya. Hey, yazi nami I wish ukushaya imanager yami. Phela ama manager buya behodoti sometimes. Kanti wamfathi kephi inkinga yakho nami? Kanti kephi inkinga yakho nami mfethu? Why wena lokhu uthembi? Ufunani kanti mfethu? Hayi, ngifuna ama taxi aya ngala. Kukephi ngalana mfethu? Oh, endaweni engala. Hawu, iziphi indawo engala oyakuzona? Khona onanda ngala, khona uNtuzuma ngala, khona ondwedwe ngala. Uya kephi wena bhuti? Mina ngiyelokhu ngiye Chesterville mina. Ha, waphethe Chesterville akukho ngapha. Kungapha. Oh, hayi, okay. Ha, hey, angishongo ukuthi ama-taxi aChesterville angapha. Wena fanele ugibela ama-taxi eThekwini angapha. Uthi bawufika ku-drive umcela ukuthi akwehlise eChesterville rank. Oh, hayi. Oh, okay. Hayi. Thatha na u50 rand. Yawa. U50 rand one. Hey, erank ekhona yonke inhlobo yerubbish yomuntu. Hey, shimpela. Eyo, ngisawubona uLebo mina. Ah, okay. Mananjalo bhuti. Mananjalo. Hayi. Mananjalo. Hey Labs. King Fan, ngiyaxolisa bhuti ngalento engiyenzile ekuqaleni. Bengirong. Oh, nice. Bas bengingazele lokho la, ngizele la kuzokuvezela ivideo kaApril's be live ku-Instagram bebhema ihappy nabangani bakhe. Bese ngiyibonile. Ngithe ngithi ngiyakhomenta ngithi hayi bo April's. Wangiblock. Oh. It's not your fault, Labs. I know, man. And it's not my fault either. Ngiyazi funa nani. Ngizothenga iPeter to apologize to you guys for blame. Labs, we are family. There's no need to uthenga iPizza njalo uma uxolisa. Oh man, thanks bro. Ayo Labs, chill with the hacking thing. Mavara, uyazi angithi ngimanager yakho. Ayingene nempama emanageni bhuti. Mavara, awuvumelekile ukushaya imanager phela. Impela, angivumelekile ukubeka isandla. Kodwa ke uwashaya mina kuqala. Lokho kusho ukuthi uma ngikushaya anginacala. Mavara phethe nginezingane mfethu. Azikho bhuti ingane zakho la. Lalela. Ngizokuhlaba ngempama noma finqa silwe. Mavara mfethu ngakufundisa nesipedi mugara wakhe. Mana, isipedi wawungifundisela ukuthi khona uzongihlaba ngempama? Hayi cha mfethu. Webhuti, ngithe ngizobala kathathu. Uma ungafinqile ngihlaba ngempama. Uma ufinqile siyalo. 1 2 3. Oh, hey. Get down bhuti. Uyaphila. Iphelile inyanga namhlanje. Iphi imali kaKedevu? Hawu. Inyanga iphela namhlanje kanti. Lalela bhuti. Ngisacela ukuthi ngikhokhele kusasa imali kaKedevu please.
Isivumelwano sasithi ngomhla ka-31 ngo-12 emini. Okay, mana, mana. Owesileka. Uzobona mfana yonke into ezongenza wena lo ngizoyenza kuwena yazi. Hayi sorry webhuti ungamkopi njengala siyama ngifuna ukugojwa mina. Hey man, angimkopanga. Hey wena, khuluma iqiniso. That Ultraman. Muna ki copying machine. Copying machine. Yini namashangana? Nithini? Halalelwa bhuti ungasibizi ngamashangane, singamapedi thina. Mana angena ke mina umpedi, wena umpedi. Musungidonsela kule nto yakho. Ngumzulu mina. Hlehla wena. Wena mayingekho imali kaGedeve njengamanje. Ngithatha umuntu. Akababhuti mana ayisebenzi kanjalo lento. Umuntu uyothatha umuntu meseqeda inyanga ezintathu engakhokha. Mina kusawusuku olodwa mfethu awuxola hawo. Manda kanti Mavara ukweleta malini ngimkhokhela? 1000 bethenga likweleta kulonyanga. Yazi u950 lola. Hayi. Yashoda. Uyazike lokho kusho ukuthini? Okusho ukuthi ngivumelekile ukuthi ngikubambe ngempanyana. Okay mana. Oh, yeah, that. Pele. Hey, ewangisiza Ultraman. Bekuzongibulala ngenduku lokho mfana. Kanti weMavara angikuphi lo mali ngiyakuboleka. Hawu, kanti mina bethu uyangipha wes. Hayi lutho weMavara, hayi Mavara musukudlala kanjalo. Hayi Mavara. Hayi sengakuphi imali rent. Uthe akangayithengi pizza to apologize because we are family. Yeah man. Yeah. Mana ngikuzwe kahle. Uthi wena kumina namhlanje besolala sidla ipizza. But wena wathi akangayithengi. Okay, masuyibeka kanjalo sengiyayizwa. Funa nani? Awumyekisa umuntu ukuthenga ukudla befuna ukuthenga ukudla man. Uyamlinda kuthenga eqala ukudla bese kuthengeleka bese uthi oh no you didn't have to buy food to apologize. Awumvimbe ngakuthengi. Ukudla nqedwa funa nani? Hayi, sengiyazi manje. And wena uyabonakala futhi ukuthi ukudla ukunqabi. Uthini? Uthi